Number 4 Entertainment, Shoganis Production. Hashtag Yusuval. But you believe it or not, I am number 4. Hey, chatizi ndio matema sibisele makhaya. Ayisukile baba. Sakhothi representer. Kumnandi la. Mama, betingane sedamini. Asiyabathola nabantwana badlama bikini. Asipha lokho esinako senza so. Angumphephela, engane yampela, engayizala iphelwa. Sengiyashona, angumphephela, engane yampela, engayizala iphelwa. Sengiyashona. Easy Group Production. Yeah man. Isina lapho. Asamba namagongo baba. Uzoza sasa. Dlala ngamanzi. Vele ngamandla. Nephuzo ichithiwe. Ngingthelela nami please. Vele samandla. Dlala ngamanzi. Vele ngamandla. Nephuzo ichithiwe. Vele samandla. Angumphephela, engane yampela, engayizala iphelwa. Sengiyashona. Angumphephela, engane yampela, engayizala iphelwa. Sengiyashona. Ethembiso nomablondana MGAI ngishungaye ikati lami egwele ngalo. Ethembiso nomablondana MGAI sengishungaye ikati lami egwele ngalo.